ukungiphoxa. Awukhathali ukungiphoxa. Awukhathali ukungiphoxa. Uyashayeka manje. Bakuthathela intombi, uyathula intombi ngigibela amabhanoyi, uthule namhlanje bakushayile-ke namhlanje. Wena usuwamakile nama-homework engane. Uma nje ugcine utshwaleni ngathi uhamba icala edivorce uphuza day in day out. Wena nje uyamemeza wena uyamemeza wena uphela ukumemeza wena wenzani ngaphandle kokumemeza. Mina ngcono ngiyamemeza kunabagila 10 times a day. Mina ngcono ngiyamemeza wena bayagila uyafound out a day in day out. Ayeka amantombazane ayeka. Okay. Uphi baba wengane yakho ngoba ngabona ukuthi unengane. Uphi baba wengane yakho? Angikhulumi ngami la, ngikhuluma ngawe la. Ngena baba wengane yami la. Ngibuza uphi baba wengane yakho. Ayisuthi ngiyakilwa mina, ngiyakileka. Uphi baba wengane yakho wena? Kungcono mina bangigila ngahamba wena bagila wahlala wena. Ngcono mina ngahamba wena uhlelo wena usoziphuza utshwala ugcina otshwaleni. Utshwala ngempilo zakho. Uphi baba wengane? Ngibuza baba wengane. Ungibuza baba wengane. Anginawo baba wengane, ingane nobaba wayo. Usungibuza-ke lo msangano loyo. Hayi. Wena phela nobaba wengane nani enzani nina? Wabalekelani baba wengane? Uba wathi wabaleka wambone gijima baleka. Wena umemezelani noma ngikhuluma nawe kahle phansi umemezelani? Ngithi ngifuna ukuthi ungizwe kahle. Ngithi ngifuna ukuthi ungizwe ngiyabona ukuthi ziqhumile uphethe amagilazi lapho uphuza utshwala. Awusaphuzi ngoba ubuthanda utshwala. Wena nenkinga eziningi wena ngani nenkinga uyafundisa ama-homework engane uyibhalile kusasa awazi lutho ufundisa into engekho. Anginendawo ukuthi ngifundisa into engekho at least ngifundisa into engekho unawo oshawayo ushawa public ine public. Ubaba wengane yakho wabaleka. Baba wengane yakho wakubalekela wena wakubalekela baba wengane wasala uneshow ukuthi wabaleka wawukhona. Wena nje wabalekela baba wengane nje usuyamemeza nje uyisimemezane nje uyamemeza. Ngithi mina wambona yini ebaleka. Did you see him running? Uphi baba wengane? Did you see him? Did you? Ubaba wengane. Ngithi mina did you see him running? Noma you are talking ngamahem now. Owazwile emuzwa abantu bekhuluma indaba zabantu. Thina sithatha ingane zethu siyozifundisa nifini sifundisele lesingisi esilula lesesiweek. Did you see him? Ayike nginibingelele ingane zakwethu ningakhohlwa ukushare ni-like ne-subscribe kuyo yona le channel kwenzela sizokuthulela sonke indaba ezishisayo asihlangane kwi-comment section. Siyabonga.